Ngishade nendoda ethwele kodwa ngangazi ukuthi ithwele. Into yangeha kulobudlelwane ukuthi ngabona ukuthi unemali lo muntu lo. Izinto ayengenzela zona sisaqala ukuhlangana. Ayikho into engangiyiswela ngangokuthi ngangithi noma ngithi ngishoda ngani enginikeze. Uyazi ke na uma ukhulele lokushini ubona ukukhazi into ongazazi. Uyaheheka kalula. Kwenzeka ke sathandana nalo bhuti lona. Masithandana weza wazocela ukuthi ucela ukuthi sishade mina naye uzokhipha amalobolo ekhaya. Ngaheheka ngangokuthi bekakwazi ukuthi engenzele izinto yize engakangiloboli kodwa ngase ngazi ukuthi kune allowance yami ye 5000. Ngake ngaya ke ngayovakasha nakwakhe uhlala isilungwini lo muntu ngabona ubukhazi kanti ke mangimvakashele la kuzohlala khona isisu saba nengane naye weze ekhaya wazolobola futhi mayekhipha amalobolo wakhipha imali endlula le ekhaya babeyicelile for amalobolo. Sashada ngisho umshado wethu awumuhle futhi nje angazi kusolona nokuthi uthwele lo muntu ngoba ngomshado wethu ngiyacasa kwahlatshwe inkomo ezu8 njengobani uthi mayishada kuhlatshwe inkomo eningi kangaka which means wayisacrificeela yona lenyoka yakhe ngoba bethwele ngenyoka. Hayi seseshadile ke ngasuke lokushini ngayohlala isilungwini ke la behlala khona emzini wakhe. Senginemoto nginomuntu ongisebenzelayo wanyusa ne-allowance yami. Khumbula ngikathi ngakahlali naye benginikeza u5000 we-allowance sengihlala naye yakhuphuka imali yathi 8000. Ngapha ingane seyifikile naye emhlabeni impahla zomntwana beyangineza 5000 ngithengele umntwana impahla. Angenzi lutho nje ngumedem mina la ekhaya. Sesisihleli nje naye mhlawumbe after 3 months sesishadile. Ngimangele mina silele ngizumbhede ngathi uyagudluka nyana. Yabona inyoka engakanani ngaquleka ngaphapha esibedlela. Uma sesisibuya ke esibedlela sengidischargewe ila khona kwahlana mphansi wangixoxela yonke into okwangitshela ukuthi uthwele ngenyoka kodwa uvika ngenkolo kodwa igama lenkolo yakhe ngicela ukuligodlo kwamanje. Ngase ngambuza ukuthi lenyoka yakhe ifunani washo ukuthi usacrifice ngeingane. Ngambuza ukuthi pho yami iphila kanjani wathi yami iyaphila ngoba iyintombazana sacrifice ngabantwana babafana. Kwenzeka ke ngaphinde futhi ngabamba isisu kwaba umntwana womfana. Waphuma umntwana stillborn engenamathambo yamgwinya ngeke phile ngisho 3 months yamudla thwena umntwana sengcwatshwa makumele ngibe sengcwame njengomama wengane ongitshela ukuthi usiko la kubo luthi ingane mayingakaqeda 3 months umama wengane akekho. Kuyinamhlanje angazi ukuthi ithuna lengane yami ikuphi futhi bengathwalanga la eSouth Africa bethwalele eNigeria. Njengamanje ke sengizochaza ukuthi inyoka yayilala nami kanjani. Le nyoka le beyithi mayifika iyafika ngiyayibona mayifika kodwa ke bengingasayisabi ngoba besengijwayele kodwa masilala nami bengivele ngiquleke angazi ukuthi la nami kanjani. Mhlawumbe ngizophaphama emva kwa 4 hours isiqedile ukwenza lento le eyenzayo kodwa into beyenzeka bengislima ke emzimbeni angazi noma idla igazi noma kanjani kodwa nje bengislima mhlawumbe ngizoslima nje inyanga yonke ngiphinde futhi ngibuyele emzimbeni wami ngoba izobuya mhlawumbe after 2 months futhi izolala nami futhi njengenkosikazi wabhuti lona ngishade naye. Njengoba ke sengilalileke nalenyoka yize idingo zayo nanokuthi idla abantwana babafana. Uma ke kwenzeka ngazithwala umntwana omfana iyamudla sasiswini. Uma kwenzekile ngamthola u3 weeks mningi saphela lo mntwana uyandlula emhlabeni. Njengoba ke ngachaza ukuthi ngengaba nayo ingane yomfana uyimanje ngazi ukuthi ithuna lalo mntana likephi. Shuthi ubaba wengane uyayithatha ingane leyo ayise le la athwala khona ayo sacrifice ngayo ingane. So mase sisimithe idingo zalenyoka or zala ma sacrifices wababa la ekhaya imali yazizela into ehlezi khona la ekhaya. Ngangokuthi inyanga nenyanga bengihlezi ngithola u23000 kuyo yonke le mali le. Nemoto ke angiyikhokheli ubaba la ekhaya ukhokhelayo lezo moto. Ngicela ukuthi mhlawumbe imoto aqala ukungithengela yona ngithengele iQ7 yayisanda ngena imoto engangiyidriver. Ngathi sengize ukuthi cha ngisayithanda ngathi ngicabanga ukushintsha imoto ngithengele iPorsche ngadriver nayo. Ekugcineni kwawo konke ke ngagcina sengibona ukuthi ngcono ngibuyele ekhaya
ngoba le mpilo le bede ngiyiphila ngagcina sengibona ukuthi akuyona impilo ngoba isikhathi esiningi bese singihlezi ngithola ama miscarriage okusho ukuthi ingane engangiyithwele kusho ukuthi bokuyingane zabafana kusho ukuthi lenyoka le bevele izidla ingane sasesisini nanokuthi sengiyazi ukuthi every 2 months iyeza lenyoka izolala nami kodwa mina ngisajabulile wonke umuntu wesifazane uyazi ukuthi uthola miscarriage akusiyona into emnandi hlezi kushiya isilonda empilweni yomuntu so ngagcina sengithi hayi ngiyahamba mina la ekhaya yathi indoda hawu uhambelana namthe cha impilo la ekhaya ngisakwazi ukuphila ngihamba futhi ngeqholo ukuthi nginemali ngisazokwazi ukuthi ngiphile khumbula every month bengihlezi ngithola ama 23,000 so ngithe mangithi ngiya ebank ngiyokhipha imali hayi imali ayiphumi ngingene ngaphakathi ebank mangithi ngiyabheka anginayo ukuthi ebank kufrize yonke into yami kuyimanje ngibuyele lokushini angisenamali and then isiyalo sami kumantombazana athanda imali noma athanda izinto or impilo esheshayo umuntu ungangena empilweni yakhe ngoba umbona ukuthi uphila impilo enjani qala umfunde lowo muntu loyo wazi background yakhe ukuthi uyithatha phi le mali usebenza umsebenzi emuni ngcono uqale nomuntu osafufusa kunokuthi uthole umuntu osenobukhazikhazi ngoba awazi noma uthwele noma unquma abantu noma le mali leyo uyithola kanjani nyaka kulelizwe baba seza kufa ngamadimoni kulelizwe baba seza kufa ngamadimoni kulelizwe baba seza kufa ngamadimoni ngisho ngoba kunezitalo ezihamba nama-sacrifices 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 kulelizwe baba seza kufa ngamadimoni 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 Seza kufa